Abasengumatshela gcela bana inzima lemnyama engabento bezibona ingonyama khutshwa msele kona ngalazo bethu fana kwesiwe thanda mkhwantaba bethela umnyama besabeka ifana kwacela imvula kunkosi enkulu umnqabela abantu ukudonsa amazi aphume ebhotsheni zomtshezi siguqa sikandaba esivulele ngamahlaphetho nokusuka phezu kothukela umsindo obusentilingweni kawungokani waba ngabasentingobela bakakhinya Belibaxokozelela indonda kokatshana babethi indondo lena yayingabhula imaphiko iy'ndondo zonke zabhula amaphiko wasazingela izulu lasentungwane ngokubhubhuluza amabhaka asengwegweni nawasentungweni labaleka bhakazela belizingegcile nganele kothula mntakandaba ngoba ngaphesheya khona bamhlophe abelungu wena wentombi wena wentombi wede Nina beSilo mphathi wohlelo Ndabezitha umntwana waseyibindini omele isifunda Nkosi yesizwe kwi-house Nkosi Chiliza ngibingelele nina beSilo TM Gumede uchairperson walapha eMkhanyakude Ngibingelele uSpeaker we-Legislature umhlonishwa uMam Boyce. Ngithokoza kakhulu Mam Boyce ngoba kade isho nje inkosi manje ngoba iqeda ukukhuluma ukuthi Ubuhlezi ungibambisile kusukela ekuqaleni. Sisuka kude nawe nokukhonza nje uDlukulu ukaMayisela. Ngithokoza kakhulu ngiyabisile. Ngicela ukuba ngibingelele ku-MEC we-Social Development umama uKhoza ngibingelele u-MEC we-Sports Arts and Culture umama ubani Mabena ngiyakwemukela ngibingelele u-MEC we-Human Settlement Public Works uSpeaker weMkhanyakude District Municipality okhona ngibingelele umeya walapha eJozini nina beSilo ngithokoza kakhulu ngiphakamise ukubonga okukhulu ngikubhekise emndenini kubatwana abahamba kanye nami abangobaba abangomkhulu bami Ngibingelele abatwana abango-anti bami nabantwana abangabafowethu nodadewethu nina beSilo ngiyathokoza ukuthi sibambene kanye nani kulolu suku olukhulu kangaka. Ngibingelele Umkami ukaMayisela Ndlunkulu, ngibingelele uNdlunkulu Gwabini, uNdlunkulu Mantombela, ngokukhulu futhi ukuzithoba ngiphakamise ukwedlulisa uNdunankulu kaZulu noma engekho kanye nathi namhlanje kodwa Ngibona ukuthi kubalulekile ukuthi nginazise ukuthi naye uyabingelela. Ubefisile ukuthi ngabe ubungaza kanye nathi kodwa ngenxa yokuxakwa ngeminye imisebenzi. Ngibingelele nina beSilo amavikela sihlalo amabutho esizwe ngiyanibingelela butho likaMageba nina bendlovu. Ngibingelele omama abakhona bezivivane ibutho lomama abazala imbali zethu njengoba zilapha nje. Ngithokoza kakhulu ngibingelele iy'ntombi zomhlanga ngiyanibingelela ngizawuphinda futhi amagama amazwi ashiwo umhlonishwa umama ubani Mapena ukuthi naze nabahle izimbali zethu. Ngithokoza kakhulu ngibingelele wonke umphakathi waseMkhanyakude isigodlo sengwenyama ngoba silapha nje. Ngithokoza kakhulu nina besilo ukuthi usiko lwaseNgwavuma lomhlanga lusaqhubeka. Yize uma ngikhumbula kahle kulonyaka odlule sawusebenza lo msebenzi kukhona nomntwana waseyibindini silayida amakhandlela ukukhumbula ingwenyama engizalayo nendlovukazi engizalayo. Nina beSilo ngoba ngiphambi kwenu nje kanje ngibonga kakhulu kumnyango wakwa-Arts and Culture ukuxhasa nokubambisana kanye nendlunkulu emicimbini emikhulu kangaka la khona uhulumeni uzinikele ukubambisana nathi ngokuthi kuyaziwa ukuthi imicimbi efana nomhlanga imicimbi yokwakha isizwe nokulondoloza futhi usiko nokuthi isizwe sihlangane ngoba kuthiwa nje umhlanga kusho ukuhlangana kwesizwe. Niphumile nje izimbalizi zikaZulu ngobuningi benu. Ngithokoza kakhulu ngoba lokho kusho inhlonipho enkulu eninayo nothando futhi eninalo ngobukhosi benu yize ngoba inkosi kade ikhuluma nje nayo ichaza ukuthi umkhuleko esiphila ngawo yize kube kwaba khona amathize thize nikanye nami ngiyabonga kakhulu nina besilo. Uma ngikhumbula indlovukazi engizalayo okuyiyona eyaphehla lolu siko lomhlanga naye ebuye nalo kubo ekhaya wakubona kukuhle ukuthi akuthi lapho eyoganela khona akwazi ukuthi lolu siko lomhlanga sibe nalo nathi kwaZulu ngoba luyusiko mpilo njengamanye amasiko afana nomcimbi kaNomkhubulwane. Kanjalo kanjalo umcimbi wokweshwama, yonke leyo mcimbi okuyiyona ehlanganisa isizwe. Ngithokoze kakhulu nina beSilo. Ngifisa ukuba ngigqugquzele ey'ntombini ey'mbalini zesizwe ukuthi ukuhlangana kwenu nje nifike nize futhi ngobuningi benu kungipha ithemba, kunginikeza futhi nentokozo enkulu ngoba uma ngikhumbula futhi mhla ngibekwayo kulamaviki edlule nakhona nanikhona. Ngalokho ngibonga kakhulu ukuthi nalapho nibambisene nami ekutheni ngoba kuzosondela nje umkhosi waseNyokeni, ngiyazi ukuthi nalapho niyophuma nyoza futhi ngobuningi benu sizobambisana amasiko nezinto zobukhosi ngoba esikufisayo njengabaholi. Ngithokoze kakhulu kuwo onke amakhosi akanye nami lapha namhlanje ngokuhlukana kweyigodi zawo ukuthi nina beSilo makhosi aseNdlunkulu ngiyazi ukuthi nalapha emabuthweni eyintombi nikwazile ukuthi nakhona lapho sibambisane nikwazi ukuthi iy'ntombi ey'godini zenu nize nazo zizophila ngoba lo mcimbi kwaZulu thina siwufanisa nomkhuleko owumthandazo wokubusisa futhi nokugqugquzela ukuyiphatha ngoba niyizimbali zethu nje futhi ningomama bethu bakusasa. Ikusasa lethu lilele kini, lilele kinina. Sifuna ukuthi siniphathise okwamaqanda ethu ngoba siyazi ukuthi ingonyama endala yayihlezi ikugqugquzela ukuthi umuntu wesifazane akashaywa, akathintwa kwaZulu ngoba umuntu wesifazane kwaZulu uphathisa uyiqanda. Kodwa ngiyazi ukuthi kubuhlungu uma ubheka ukubalwa kwey'nombolo uma kuthiwa kukhulunywa ngokuhlukunyezwa komama. Kubuhlungu ukuthi ithina esihamba phambili eSouth Africa yonke ngokuhlukunyezwa kwabantu besifazane ney'ngane. Ngakho ngiyacela kithi thina esiyibutho likaMageba, thina esingamaduna kulesi sizwe ukuthi ukuyiphatha nokuhlonipha umuntu wesifazane kube yinto esiyiqhakambisa nesiyihambisa phambili ukuze isizwe siphile. Mina beSilo umhlanga wanamhlanje kunento indlovukazi engizalayo eyayigqugquzela nasengonyameni endala eyibuzile ukuthi akubothi uma kuwumhlanga iy'ngane yebo khona kumnandi ukuba kube khona iy'yalo kuthi uma kukhona iy'yalo khona lapho kube khona indlela noma izinhlelo zokwakhana. ndaba yezinkulumo zeyipishi kumele ukuthi sithi kuyinciphisa kancane ngoba usuku lolu lokuthi imbali zesizwe zisine zidlale kanye kanye nezinsizwa lapha enkundleni ukuze nizwe ubumnandi bomhlanga. Ngalokho nina beSilo angizukwanda kakhulu ngey'nkulumo. Sengikujahile ukuthi iy'ntombi iy'mbali zethu siyidedele manje, siyidedele zidlale zisine zijabule. Ngoba umhlanga kuyikho lokho ukuthi sibuke imbali zethu zidlala zigiya. Ngalokho mina beSilo angizokwanda kakhulu ngey'nkulumo ngoba nami sengilangazelela sengilangazelela leso sigaba sokuthi abantwana iy'mbali zethu zingalokhu yilalela iy'nkulumo ngoba iy'yalo niyazazi iy'yalo ukuthi kumele niy'phathe kanjani. Nengonyama endala ibigqugquzela kakhulu ukuthi ukuyiphatha kwenu ikhona ukuyoniphilisa nibe ngomama abahloniphekile bekusasa lezwe lakwaZulu neSouth Africa yonkana ne-Afrika yonkana. Njengoba nike nabona nje ngalesikhathi ngibekwa esigodlweni sakwaKhangela sasivakashelwe ngabezizwe basho bathi abezizwe lonke ithemba le-Afrika sebelibeke esizweni samaZulu okuyinto engandelesi noma isiphi isizwe leyo ukuthi besiphakamise besiqhakambise ukuthi uma kuphile uZulu nabo bayophila i-Afrika yonke iyophila. Ngakho-ke ukuyiphatha kwethu kubalulekile kuleso sigaba ukuthi sibambisane indlela eya phambili. Ngibonga kakhulu, ngicela ukuthi abantu abami angizokwanda kakhulu ngenkulumo. Usuku lolu lokuthi nijabule nigiye nisine. Ngalokhu ngithi ngithokoza kakhulu ukuthi sihlangene namhlanje ubusise uNkulunkulu ngoba sonke ngamunye ngamunye ngoba silapha sithandaza kuye ukuthi noma sibambe imicimbi yethu uNkulunkulu abe khona kanye nathi ukuzosibambisa ngoba kuwumkhuleko khona lokhu ngoba ngishilo nje kuwumkhuleko ukuya emhlangeni kuyisibusiso. Ngalokhu ngithi ngithokoza kakhulu ngiyabonga engathi inkosi inganibusisa nonke nithi noma nibuyele emakhaya kungabi bikho izingozi nifike niphephile nonke ngoba nilapha nje ngoba lonke ithemba silibeke kuye umdali ukuthi konke kuyohamba kahle. Ngithokoza kakhulu nina besilo inkosi inibusise. Wena wendlovu, wena wendlovu, bayede indlovu emanxeba ngekandaba engaziyokhothwa ngubani ngoba zonke izindlovu ziyokhothwa ngabonina ilanga lisilahlile madoda kwela kithi kaZulu lapha singenamgodi wokucasha izwe lisiphikile mageba singenasihlangu sokuvika okhasele engweni kamsimude bheka zimteta izimbeleko ngezabafokazane undaba bamthele ngehla zendlunkulu bathi mntakandaba ungezwa libusela kaZulu uyabizwa enkantolo ubizwa ngabomthetho abelungu ngibendlalalela ngavaleka izindlebe indaba ekhuzwe ngubuthelezi. Kwabezindaba bathi ngelani ichilo esizweni sikaZulu saba sisebumnyameni nafaka bomthetho abelungu wemntakandaba sukuma ubhukule ube ngangozulu emakheni ube ngangobhejane elibangisethekwini kwabamhlophe nakumhla okhalela ubukhosi bakhe wena wendlovu wena wendlovu bayede ngonyama silo somhlabathi Bayede. Hlanga lamakhosi sithokoze inkulumo yesilo ngoba isenza siphile iyasihlumelelisa.